Ivangeli ngakaJohane isahluko sesikhombisa isahlukwane sokuqala. Emva kwalokho uJesu wahamba eGalile ngokuba wayengathandi ukuhamba eJudiya, lokhu abaJuda babefuna ukumbulala. Kwase kusondele umkhosi wabaJuda owamaDokotho. Base bethi kuye abafowabo, "Muka lapha, uye eJudiya, ukuze nabafundi bakho babone imisebenzi yakho oyenzayo. Ngokuba akukho muntu owenza utho ekusithekeni, efuna yena uqobo lwakhe abe sobala. Uma wenza lezi zinto, zibonakalise wena kulo izwe." Ngokuba nabafowabo babengakholwa nguye. Ngakho-ke uJesu wathi kubo, "Isikhathi sami asikafiki, isikhathi senu silungile njalo. Izwe lingenizonde nina, kepha mina liyangizonda, ngokuba ngifakaza ngalo ukuthi imisebenzi yalo mibi. Yenyukani nina, niye emkhosini, mina angenyukeli manje kulo mkhosi, ngokuba esami isikhathi asikapheleli." Eseshilo lokho kubo, wahlala eGalile. Sebenyukele emkhosini abafowabo, naye-ke wenyuka, kungesobala, kepha kungathi kungasese. Khona abaJuda bamfuna emkhosini, bathi, "Uphi yena na?" Kwaba khona ukukhonona okukhulu ngaye phakathi kwezixuku. Abanye bathi, "Muhle," abanye bathi, "Qha," ngokuba udukisa abantu. Nokho kwakungekho muntu owakhuluma obala ngaye ngokwesaba abaJuda. Kuthe sekuphakathi komkhosi, uJesu wenyukela ethempelini wafundisa. Ngakho abaJuda bamangala bathi, "Lona uyazi kanjani imibhalo engafundanga na?" Khona uJesu waphendula wathi, "Imfundiso yami akusiyo eyami, kodwa ngeyongithumileyo. Uma umuntu ethanda ukwenza intando yakhe, uzakwazi ngemfundiso noma ivela kuNkulunkulu noma ngizikhulumela okwami. Okhuluma ngokwakhe ufuna udumo lwakhe, kepha ofuna udumo lomthumileyo lowo uqinisile, akukho ukungalungi kuye. UMosi kaninikanga yini umthetho na? Nokho akakho yini ogcina umthetho? Nifunelani ukungibulala na?" Isixuku saphendula sathi, "Unedimoni wena, ngubani ofuna ukukubulala na?" UJesu waphendula wathi kubo, "Munye umsebenzi engiwenzile, niyamangala nonke. Ngokuba uMose uninikile ukusoka, kungesikho ukuthi kuvela kuMose, kodwa kokhokho. Niyamsoka umuntu nangeSabatha. Uma umuntu amukela ukusoka ngeSabatha ukuze kungeqiwa umthetho kaMose, pho ningithukuthelelani ngokuba ngiphulukisa umuntu ngokuphelele ngeSabatha na? Ningahluleli ngokwamehlo, kepha yahlulelani ukwahlulela okulungileyo." Base bethi abanye kwabaseJerusalema, "Lo akusiye yini abafuna ukumbulala na? Bheka, ukhuluma obala, kabasho lutho kuye. Kungaba kungukuthi ababusi sebazi isibili ukuthi lo unguKristu na? Kodwa lo siyamazi lapho evela khona, kepha uKristu nxa efika akakho wazi lapho evela khona.
Ngakho-ke uJesu wamemeza efundisa ethempelini wathi, niyazi futhi ukuthi ngivelaphi. Mina-ke angizizelanga, kodwa ongithumileyo uqinisile, eningamaziyo nina. Ngiyamazi mina, ngokuba ngivela kuye, futhi nguye ongithumileyo. Ngakho bafuna ukumbamba, kepha akubangakho owambeka isandla, ngokuba isikhathi sakhe sasingakafiki. Kepha esixukwini abaningi bakholwa nguye, bathi, uKristu nxa esefikile uyakwenza izibonakaliso eziningi kunalezo azenzileyo lona na? AbaFarisi bezwa isixuku sikhonona ngalezo zinto ngaye. Abapristi abakhulu nabaFarisi base bethuma izikhonzi ukuba zimbambe. Ngakho-ke uJesu wathi, kuseyisikhashana ngikhona kini, bese ngimuka ngiye kongithumileyo. Niyakungifuna ningangifumani, nalapho ngikhona ningeze nina. Ngakho abaJuda bakhuluma bodwa, bathi, uza kuya ngaphi lo lapho singayikumthola na? Uyakuya kwabahlakazekileyo kumaGreki, afundise amaGreki na? Lizwi lini leli alishoyo lokuthi, niyakungifuna ningangifumani, nokuthi lapho ngikhona ningeze nina na? Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi, uJesu wema wamemeza wathi, uma ekhona owomileyo akeze kimi aphuze. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyakugobhoza imfula yamanzi aphilayo. Washo lokho ngomoya abaza kumamukela abakholwa nguye, ngokuba umoya wayengakafiki, lokhu uJesu wayengakakhazimuliswa. Abanye besixuku sebezwa lawa mazwi bathi, lo ungumprofethi sibili. Abanye bathi, lo unguKristu. Kepha abanye bathi, kanti uKristu uvela eGalileli na? Awushongo yini umbhalo ukuthi uKristu uvela enzalweni kaDavidi naseBhethlehema, emzaneni lapho wayekhona uDavidi na? Ngakho kwaba khona ukwahlukana ngaye esixukwini. Abanye-ke kubo babethanda ukumbamba, kepha akubangakho owambeka izandla. Zafika-ke izikhonzi kubapristi abakhulu nabaFarisi, bathi kuzo, animlethanga ngani na? Izikhonzi zaphendula zathi, akuzange kukhulume muntu njengokuba kukhuluma lowo muntu. Ngakho abaFarisi baziphendula bathi, kanti nani nidukisiwe na? Ukhona yini ezikhulwini nakubaFarisi oke wakholwa nguye na? Kodwa lesi sixuku esingawazi umthetho siqale kusiwe. Wayesethi kubo uNikodemu, owake weza kuye engomunye wabo, konje umthetho wakithi uyamlahla yini umuntu ungakamuzwa kuqala, uze wazi akwenzayo na? Baphendula bathi kuye, kanti nawe ungowaseGalile na? Phenyisisa ubone ukuthi akuveli mprofethi eGalile. Base behamba, kwaba yilowo nalowo waya ekhaya.